Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhonsu kingaje ngephuzu matshitshi qomane. Bathi umfana impale semncane odanga bathi diabetes mdalati cha. Ingane ehlaza cwe. Bengithemzileke insizweni ngathi sizoba live. Sekunjalo ke la. So ngibuzileke ukuthi yini abangathanda ukuthi sikhulume ngayo namhlanje. So baphawulileke abantu. Enye insizwa nje ishilo lapha yathi ke kusho ubhalile umfethu wathi ke how to treat umuntu wakho ukuze ni last yabo. Uthi umfethu ke how to treat umuntu wakho ukuze ni last. So ngithathe nje ama tips ambalwa lapha ya engibona ukuthi mhlambe azokusiza lapha nalapha but maningi kakhulu. Maningi kakhulu ama tips mhlambe bengafika nawo but nje ngithatha ambalwa engibona ukuthi azokusiza. So koyoqala nje ngifuna uunderstand one thing. Network yami ngathi yangihlupha ke lapha but nje itip yokuqala engifuna uunderstand ukuthi uthando lunesiqalo nesiphetho. Lokho ngiyohlezi ngiphinda ngifuna understand nje ukuthi uthando lunesiqalo nesiphetho. Umuntu uyahlangana naye, okay, mabuhlangana naye nihlangane kube mnandi but ekugcineni ngelinye ilanga angathi ekugcineni kosuku ngelinye ilanga sofika isikhathi la khona nihlukana khona. Kufanele uunderstand lokho. Mhlambe oyedwa wena uyoshona o mhlambe bayokuthathela umuntu wakho okanye wena uyomshiya uthola omunye but ekugcineni ake ngithi nje ngelinye ilanga niyohlukana. So uthando lunesiqalo linesiphetho. Kufanele uunderstand lokho. Ngoba ngigwema lento yokuthi mhlambe ngelinye ilanga umuntu wakho sebemsejusile somewhere and then wena mhlambe usiyakutshela ukuthi yazi lento yami nawe ayindawo and then wena bese uyahluleka ukwamukela leyo nto. Usuyamncenga manje, ngiyacela phela yini cha. Kufanele understand uma sekufika isikhathi ngathi nihlanganile. Uma sekufika isikhathi sokuthi mhlambe niyahlukana kwamukele lokho yabo ungaphikisi. So ngifuna uunderstand lokho kokuqala. So okunye ukuthi ke ukuze ni last njengensizwa nje kufanele ungabi predictable. So ngangakhuluma ngalento yokuba predictable yabo. Ungathi intombi yakho mangabe ivakashele nispend isikhathi endlini njalo mangabe ivakashele. So mhlambe nibuka iTV, niyapheka, ngisho nizijabulise empeteni nomuntu wakho nishaya istyle esodwa yabo. So ngelinye ilanga kuzohamba isikhathi lo muntu bese uthi uyamfonela mhlambe ufuna ekuvakashele. Usayazi ukuthi nizokwenzani yabo. So ile nto kufanele uyigweme kuba predictable. Ungabi predictable ngelinye ilanga nje umsurprise lapha nalapha mhlambe uma imali ikhona umkhiphe somewhere nisha umoya nibuka indawo. Uma isimo sivuma phela kufanele izinto uziphoqe ngisho ubone ukuthi akuvumi yabo. But gwema nje lento ukuthi ube predictable. Intombazane ikwazi ukuthi awangiyakena lo sizokwenza ukuthi nokuthi ngoba ngelinye ilanga uyothi yamzama angafuni because uyazi ukuthi njengoba ngibiza nje sizohlala na endlini sipheke sibuka iTV emva kwaloko yabo. So ayifanele kube kanjalo yabo. Kufanele naye azibuze ukuthi engazi kuzokwenzakalani yabo. Kube nalokho ukuze naye azoba nentshisekelo yokuthi ke ngaso sonke isikhathi afuna ukuba nawe yabo. So itip yesibili ke leyo. So enye tip lapha ya ukuthi ke uma usho into ke kufanele uyimele njengensizwa yabo. So uma usho into yimele. Uma into ungayithandi awuyithandi. Ungafihli lokho hlala kuyona. Angithi wena into awuyithandi so akufanele uthi into awuyithandi kuyaba futhi weqiqi usuyayivumela yenzeke. No, stick entweni. Uma uthe into awuyithandi kufanele umuntu wakho understand lokuthi cha leyo nto awuyithandi. Kufanele akwamukele njengobunjalo ngoba into ethize awuyithandi. So uma usho into yimele futhi mangenza isibonelo nje ake sithi mhlambe uye edolobheni yabo. Mhlambe edolobheni bese ithi ingane yakini angiphathele idanona, angiphathele iburger, angiphathela uchocolate, angiphathela inini bese uyavuma wena ukuthi uzoyiphathela ingane yabo. So ushilo lapho wathi uzoyiphathela ntambama masubuya ingane iyakubuza lezi zinto uphathelele idanona wena idanona uzini ngizokuphathela mhlambe
ngizokuphathela kusasa yabo. So understand ukuthi leyo nto osuyenze enganeni uyayidamage ingane ngaphakathi because isizoqala manje sekufanele ingathembi yabo, sekufanele indele noma yini. So mangabe usho into zama ngayo yonke indlela ukujayimela, ungathembisi into kuyabe egcineni kosuku awusayenzi. So zitrain kancane ukuthi mangabe usho into uyayenza and futhi uyayimela and uyasticka kuleyo nto. Uma into ungayithandi awuyithandi. Akufanele intombazane mayihamba nawe uyazi ukuthi ihamba nensizwa la. Uma into ethi zingayithanda ayithandi ihamba nogatsheni mhlambe uboya benyatha yabo, izithembe nawe cha ngivikelekile la ngihamba nensizwa la yabo, mhlambe ihamba nomkhizi ukhabazela, izithembe na intombazane izizwe ivikelekile because iyazi ukuthi lo muntu uma into engayithandi akayithandi, uma into ethembisa ukuthi uzoyenza uzoyenza yabo. So gwema nje izime kanjalo ukuthi uthembisa into kuyabe egcineni kosuku awusayenzi leyo nto yabo. So kanjalo ke kumuntu wakho, ngoba njengoba ngenza isibonelo sengane nangumuntu wakho, uma mhlawumbe umtshela into ethize ukuthi awuyithandi noma mhlawumbe uthembisile ukuthi uzokwenza into ethize but kuyaba ekuhambeni kosuku awusayenzi, izokulimaza ngoba kuyakhombisa ukuthi awuyena umuntu othembekile yabo. So uma uthe uzohlangana naye mhlawumbe ngoLwesihlanu noma nitheni yayikhipha ngeweekend, kufanele nizikhiphe, gcina isithembiso sakho. Uma into uyishilo wathi uzoyenza yenze leyo nto, sticka kuleyo nto and ungathembisi into ukuthi uzoyenza ekubeni kosuku egcineni kosuku awusayenzi yabo. So okunyeke lokho. And enye into ke futhi ngasho nje ngithi enye tip elandelayo, yabona uma uthandana nomuntu uthola ukuthi mangabe nixabana bese ethi umuntu wakho hayi ngizokushiya phela noma athembisa ukuthi nizohlukana mhlambe kanjani, fanele understand-ke lapho ukuthi lo thando lwenu yinto leyo ngeke izilast yabo, ngeke izilast uma usathandana nomuntu mhlawumbe wena uyena, but uma umuntu uthandana nomuntu ongafuni nixazulule inkinga okanye inkinga lenisuke nibhekene nayo ngaleso sikhathi, into yenu ngeke izilast yabo. So omunye umuntu uthola ukuthi mangabe nixabene uyaduba yabo, adube nje kube ukuthi into izozixazululele yona ngaleso sikhathi, ucabanga kanjalo kanti anjalo yabo. So uma into nixabene nayo, ake sithi mhlambe khona into enixabanisile, ke kufanele nihlale phansi nixazulule. Kufanele uthole once wathola umuntu okanjalo then uthando lweni luyolast, angabe ukuthi umuntu nje ozothi manixabene athembise ukuthi uzokushiya noma kube njani cha, into ayiconfrontwe, into ilungiswe yabo. So kufanele futhi yabona uyojabula mhla wathola umuntu o-understandayo ukuthi akulula ukuthola umuntu oyile nhlobo omthandayo. Kulula ukuthola umuntu nje, kulula ngihlezi mina ngisho ukuthi kulula ukuthola intombi, kulula ukuthola intombi mfethu uzigcwele intombi la ngaphandle, but ukuthola intombi mfethu ekushaya imanonini, intombi ekujabulisayo akulula. Baningi abantu emgaqweni, ungayithola nomnini intombi mangabe usuzimisele ukuthi uyayifuna, but ukuthola umuntu ozokujabulisa, umuntu ozokwazi ukuhlala naye ujabule akulula. So wathola umuntu kanjalo understandayo leyo nto, uthando lwakho liyolasta. So ke ilo nje amathiphu ambalwa ebengifuna ukukunikeza wona kulowo mbuzo. So enye insizwa ayibhalile ke lapha ngoba sibhalile insizwa beziningi, sibhalile ngibonile. So leyo mbuzo selokhu sihamba kuyona kancane yize singeke siqede namhlanje, but kancane selokhu siphendula nje leyo mbuzo ebhaliwe. So uthi mfowethu ke lapha umqeqeshi ngiyathemba ukahle bafo, ngicela sikhulume ngendlela elula nje yokungena intombi especially muqala nokuxoxa nayo ukuze nakuyona ungaveli njengomuntu desperate. So uma siqala nje kuyona leyo kuba desperate, ake ngenza isibonelo. Mina ngiyathanda ukuthi mangichaza into ngenza isibonelo ngoba isona esisenza izinto icace kalula. Ake sithi mhlawumbe ingane uyayibona, uyayikhulumisa and then mhlawumbe sekufika isikhathi la khona ufuna ukuthatha inamba yayo. Okay, then bese intombazane angimnikezi umuntu engamazi inamba yami yabo. Okay, so uma uyinsizwa ehlakaniphile kuye kufanele ukuhloniphe lokho ngoba mhlawumbe iprinciple leyo mhlawumbe ingane ephila ngayo or istandard ongakubiza noma ingane yabo, kuye kufanele ukuhloniphe lokho, ukwamukela yabo. So the moment wena usuyincenga ingane, nkosazana ngiyacela phela ungizwele, ngicela unginikeze inamba yakho,
yabona manje ingane usuzoyenza umuntu omubi yabo. So uma ngabe ingakunikeza le number sekuzobe ngathi umuntu omubi ke manje yabo. Mhlambe kuyahambe kuhambeni kwesikhathi uma ngabe ingakuniki uzogcina usuthi wena lento enje yabo. Cha, kufanele ukwamukele lokho. Uqala umuntu unjani akafuni ukukunikeza inamba ngoba mhlambe enye indlela yokuchitha leyo mangabe engagcwele ngawo ukuthi cha angimnikeze umuntu engamazi inamba yami yabo. So kufanele uunderstand lo ngoba the moment usumncenga ila khona uzoqala ubonakala nje umuntu kanjani or desperate yabo. So kufanele ukuhloniphe lokho because intombazane iyakukhulumisa but uthola ukuthi hayi ayigcwele ngawo. So ziningi indlela abantu abachitha ngazo ngoba mangathiwa ngempela ikutshela kanjalo ithi wena angimnikeze umuntu engamazi or stranger inamba yami. Well phela ungazibuza lapho ukuthi lo muntu uthando uyolithola kanjani mangabe elindele kubantu abaziyo kuphela yabo. Because nalabo abazi abantu engabazi abanye babo engabazi yabo. So abazi so mangabe ukuthi ulindele kubantu abaziyo kuphela uyazibuza ngempela ukuthi uthando lwangempela uyolithola kanjani ngoba kusho phela ukuthi uthando uyolithola kumuntu omaziyo kuphela. So ufika umuntu ongamazi lo umbona njenge stranger but uthola ukuthi is the best person oyokwazi ukuthi uthandane nawe yabo. So ngithi kufanele uunderstand nalokho ukuhlonipha ungazitholi usuncenga umuntu ebekutshela ukuthi cha mina ngimnikeza umuntu engamazi nami then suguqa phansi ngedolo usuyamncenga ufuna intombazane manje ibonakale njengomuntu omubi yabo. Kufanele uunderstand amandla akho ngihlezi ngikusho la kufanele uunderstand amandla akho njengensizwa ngoba mangabe uyoshela intombazane ufana nomuntu onegotiator yabo. So usuke usetafuleni uhleli nalo muntu ngoba akusho phela ukuthi njengoba uyishela intombazane kuzosizakala wena kuphela mangabe ivuma cha that izosizana nani kwabili. Kufanele uunderstand lokho. So nawe unepower ekufanele uyisebenzise ukuze lo muntu umwene. Uma umuntu engakufuni well mina ngeke ngisho ukuthi umuntu ongangifuni nami ngiyakwamukela lokho ngeke ngiqhubeke ngijaha umuntu even esengitshela kahle ukuchapha uthi angikufuni hlukana nami phinde mina lo ngimjaha ngaze ngibone ngamaphoyisa sengena la kuthiwa ngeharass ingane yabantu yabo. So ezinye izinto lezo njengoba ngihlezi ngisho ukuthi isikhathi akudala akusafani. Isikhathi sakudala asisafani njengamanje izinto sezashintsha kakhulu. Mhlambe kudala babekwazi ukuncenga isimo sasibavuma but manje futhi uma uzoqhubeka uncenge ungazithola uzuku enkulu inkinga ngoba ingane iyakutshela ukuthi ayikufuni but wena wenza njani uyakholela ekuthenini fanele ngimncenge kancane azavuma ebekutshela kodwa ukuthi cha ngikufuni yabo. Ngoba mina ngiyazi ukuthi khona amantombazane agcwele ngawe mhlambe nje ake sithi at least 50% we interest ngokubuka nje ugcwele ngawe yabo. So lo suke mhlambe u0 interest wena kufanele uyibuild kancane well ekufanele uqapheleke lapho yabo because njengoba ngisho ukuthi khona manje ukuthi interest u50% lo muntu nje usungazimoshela wena ke mangabe ukhuluma naye but nje ngokubona nje mhlambe abonta insizwa le engakwazi ukuphila nayo then mhlambe masu engage naye uzongazimoshela wena yabo. So akhona amantombazane mina ngikholela ekuthenini kufanele umuntu umncenge ebekutshela kahle ukuthi angikufuni ibhuti suke eduze kwami ubuye nakusasa because le nto izokulimaza ukuzithemba kwakho uzogcina uzibuza njengoba uzogcina uzibuza makuzibuka esibukweni le ntombazane ngoba Nkosi yami ngikhombisa ngakho indlela ukuthi ngiyayithanda nje yini ngangifuni uqala usubone ezinye izinto ezingekho kuwena kanti cha uyinsizwa wena uyinsizwa ephelele uyinsizwa engashodi indawo udalwe ngendlela yakho unique indlela yakho ehlukile engafani nabanye abantu yabo. So kufanele understand lokho. So umfowethu ubethela phaya umqeqeshi okay uthi ngicela sikhulume ngendlela elula nje yokungena intombi especially uma uqala nokuxoxa nayo. So ake ngenze isibonelo ke lapha ake sithi mhlawumbe ubuzimele nansi intombazane eyadlula mhlambe ungasho nokuthi hey nkosazana kunjani uyayibingelela ingane abantu bese sithi mhlambe yazi indlela ohamba ngayo iyangichaza okanye iwalk yakho iyangichaza nkosazana for sure le uyayipractice mangabukini yabo. Mhlambe bese uyasondela yabo uma ukhuluma nomuntu ivoice yakho kufanele uyicontrol nebody yakho uyicontrol ukuze lo muntu ezokwazi ukuthi eme ekulaleni yabo. So uyakwazi umuntu ukuthi umise ngaphandle ukuthi umbambe ngesandla but indlela itone yakho okhuluma ngayo
nebody yakho, yabo, kufanele ukhombise ukuthi lo muntu uyakhuluma naye, yabo, ne-voice yakho ikhombisa ukuthi cha lo muntu usazimisela ukuthi ukhulume naye. So mangabe eqhubeka ehamba kuchaza something nalokho, but uma ema nalokho kuyachaza something ukuthi cha uzimisele ukuthi naye akulalela ngoba uyakuzwa ukuthi uyakhuluma, yabo. So umuntu usuke engakuhloniphi vele uma ukuthi mhlawumbe ukhuluma naye but uyaqhubeka uyahamba, yabo, but usuyasondela kuyena umuntu usumbuza igama nesibongo uyakutshela. So mhlawumbe usuyamtshela ukuthi cha nkosana ngifuna ukukubambezela, yabo, but ngingathanda nje ukuthi ngelinye ilanga mina nawe siphinde sikhulume ngithi ukwazi kangcono. Ithi inamba yakho ungayibambezeli, ungayinikeza isikhathi sokuthi mhlambe angithi ake sithi mhlambe njengoba dusho ngingathanda ukuthi ngiphinde ngikhulume nawe bese uyathula ulindele ukuthi izothi okay, yabo, ngoba mhlambe izothi enye usukhulumile nje nami noma mhlambe usuyangazi nje leyo mbuzo ebhedayo, yabo. So ungayinikeza ithuba nje khuluma nawe utshela ukuthi ke ngingathanda ukuthi ngiphinde ngibonane nawe sithi ukukhuluma sithi kwazana kangcono, yabo. So ithi inamba yakho ubufaka isandla sakhe ephaketheni ukhiphe ifone yakho, yabo, for sure leyo nto usuyayazi kade ngangitshela yona, and then bese uyayifaka inamba njengoba ngisho ukuthi mhlawumbe omunye umuntu ke angakuncisha inamba ziningi izathu ukuthi umuntu uyakhuluma nawe kusho ukuthi ugcwele ngawo, so yabo. So ingane njengoba ngisho ukuthi kuyadependa nanokuthi ke isimo esikanjani, but ungashona noma yini, ungancoma iwalk, ungancoma ini, mhlawumbe isicathulo asigqokile or hairstyle yakhe, but ekumncomeni wakho khombisa ukuthi usazimisela ukukhuluma naye ngevoice nangebody yakho ukuze lo muntu ezwenzelane ezokwazi ukuthi ame. So mangabe ngami mhlawumbe ungasondela kuyena, mangabe ema isilent ukuthi naye uyafuna ukulalela, sondela kuyena, yabo, usuzozwela kuyena umuntu mangabe uengage naye ukuthi cha uzimisele naye ukuthi cha niphinde nikhulume ngelinye ilanga naze nikangcono noma cha, yabo. So kulula kanjalo mfowethu, but into ewukhiye ekuqonyweni, yabona, ukuzethemba. Ngohlezi ngikuphindela lo manje insizwa kufanele uzithembe, yabona. Mangenza isibonelo eklasini lakho esikoleni, lo mjita lo okwaziyo ukuphakamisa isandla sakhe mangabe kubuza umbuzo noma akwazi ukukhuluma phambi kweklasi makwama oral ongasabi, amathuba amaningi unentombi because lo muntu uyazithemba, hayi ngoba engasabi lutho but uyazithemba phela. Naye singamenzela create environment la khona angashaya uvalo khona, yabo, but nje sonke uvalo into esinayo, but ukuzithemba kunjani kubalekile. So uma ngabe uyinsizwa uzithemba amathuba amancane ukuthi ungaqonda, yabo, because ngokuzithemba nje kwakho ungakakhulumi kulula ukuthola intombi, yabo, even eclassini la usokukhona because ayakubona manje cha insizwa le iyazithemba ayinqeni ukuphakamisa isandla, yabo. So mangabe ungazithembi ngisho ngathi wazi kunikeza amagama kanjani ngoba zikhona insizwa la ezikholela ukuthi kufanele kube namagama engizowasho. Nathi intombazane iyaqhamuka, akufanele uzithole esimene esikanjalo uthole intombazane iyaqhamuka ngiyacabanga Nkosi yami nazi mhlawumbe iyeza ngakuwe, Nkosi yami ngizothini, ngiyacabanga amagama yahlanganisa, yabo. Uzofika kuyena lo muntu uzofika nengxoxo ucabanga ukuthi uzophumelela, ngeke uzophumelela uma ngabe uzofika nengxoxo osuyakhe ekhanda lakho. Lo muntu iba flexible because mhleze ngisho ngithi kufanele ufunde ukwazi ukufunda isimo okusona, ufunde ukuthi kwenzakalani ngaleso sikhathi, ngabe mhlambe into ethize oyibonile yenzeka ngaleso sikhathi ongaqala ngayo ingxoxo okanye yena uqobo lakhe, yabo. So ziningi indlela mfowethu zokuqala ingxoxo nentombazane okukhuluma nayo ukuqala. So ezinye izinto ke uyohlezi uzikhuluma nabantu bengazizwa, yabo, until uzopractice kancane, yabo. So ngiyambona lapha ya uNtando Mudli ngalo Fremont uzolakhe uTyson Ndlovu, boya benyathi nomncedisi thini noMalevu Bonga uthi ngiyakuzwa mina noSikwayo Mkhethozi kwela uzolakhe, okay, uMthobisi Madubane uthi mfethu uMthobisi Madubane uthi manje bamqeqesha, hayi mfethu ngeke ngibeza
angigugisa ngawo ngibiza ngoba uthi ke uma lo muntu ekhombisa ukufuna ukungizwa kodwa manje uyaqhubeka uyahamba ngoba efuna ukujahwa, abanye bathi ukudrayisa. Ngabe kumele ngiqhubeke lapho? So ubona kanjani ukuthi ufuna ukuzwa but uyaqhubeka uyahamba? Mhlawumbe usho ukuthi uyakhuluma naye, uyaresponda but uyahamba. Well, njengoba ngisho ukuthi kuwumsebenzi wakho ukuthi usondele, usuzozizwela mangabe unayo ukuthi inkulumo iyahlangana noma cha, because njengoba kutshela ukuthi mina ngiphoxeka mihla namalanga, because lento yakuphoxeka into esengayijwayeza yona vele iyenzeka. Njengoba ngihlezi ngitshela amantombazane ayaphoxana, yabo. So akusho ukuthi umuntu noma usubani ngisho ngathi umculo onjani, khona amantombazane nje uyothi aphoxeka, khona umculo edumile yazi izwe lonke, yabo. So kuye kufanele ungasondela kuyena, ngathi uyakhuluma uyakuphendula, sondela kuyena uzwe kuyena ukuthi ke mhlawumbe uyafuna ukuthi ke ake sithi mhlawumbe inkulumo iyahlangana nangiyibeka kanjani, yabo. But nje njengoba ngisho ukuthi ukuphoxeka ungakusabi, amantombazane aphoxana, kwamina ngiphoxeka mihla namalanga but akusazweli, and futhi ngeke uze ungithole ngithi entombazaneni lento ukuthi cha, because akusiwona wonke umuntu ozokuthanda. Ngobani? Awusiyona imali, and awusiyona imali. So unless ungajika uzenze imali, hayi cha, uzothola yonke intombazane ikuthanda ngendlela eyisimanga. So yiloko nje kuphela, imibuzo omningi eminye siqhubeka siyiphendula kancane kancane. Nangubhane madoda ubha ule uthi maye manje noma maye nawubo ngeke madoda bhala nje mfowethu into before isende, engathi izijwayeze nje ukuthi into before isendele umuntu engathi ungayifunda nawe ubona ukuthi ihlangene nilento ofuna ibe yiyona iyawenza nomqondo. Uthi bavuma manje mawumbona ngathi mdala wenza njani, mawumbona ngathi mdala cha. Eminye imibuzo ke bafowethu cha, uthi umfowethu umduduzi, okay, umduduzi sina munye lapha ya nangusini usigqiki sothando talent umqeqeshi wezinsizwa. Siyabonga ukusisikela kwelomqobi, inkosi ibusisa mfowethu, ubonga mina nangu sotaka malibongwe. Uthini manje mqeqeshi, during umthetho la ekhaya uyakhona ukuqabula intombi ungakayitsheli ukuthi uyayithanda, nisazihlanganela nje. Mawuthi nisazihlanganela nje mhlambe uchaza uthini mawuthi nisazihlanganela nje, ngabe nihlangana mhlambe okokuqala usayibona, mawuthi nisazihlanganela nje angi-understand lapho, because phela awungabe kwaleyo ntombazane engafuna ukuqatshulwa nje nisaqala kokubonana, hlobo luni lentombazane lo, yabo. But mangabe usulihlelile umuntu usuku naye, ake sithi mhlambe benisazihlanganela nje, wathatha inamba wahlela usuku, well uyakwazi ukuthi umqabuleke ngalelo langa senihlela usuku naye, uyakwazi ukuthi umqabule uma isimo sivuma. But uma ubona ukuthi isimo singavumi, kuye kufanele ukuthi ulinde ungatatazeli. But njengoba ngisho ukuthi umuntu uzwa kuyena mabe ukhuluma naye ukuthi kuyahlangana noma cha, yabo. So uthi ke undaba ezitha uthathe ngidi uthi bafo umqeqeshi wenza njani uma umuntu ukhuluma naye efonini, like uchatta naye nikhulume kahle, but if ufika kuyena esikoleni akala kubha impela mosumuza madoda esinye isiZulu esibhalala mosumuza fonini athi busy but sikhuluma kahle efonini. Well futhi umbuzo wakho njengoba ngisho ukuthi engathi into ungaqala uyifunde wena ubone ukuthi iyawenza nomqondo before uyisende, but ekuphenduleni lo mbuzo amanye amantombazane anjalo uthola ukuthi especially lawa angakakhulu kahle ngokomqondo iyathanda ukuthola i-attention yakho efonini, nixoxe nitshete kube mnandi kube nje, but umuntu usuthi uhlangana naye
akanamsebenzi nawe ngathi akakwazi, leyo muntu usuke engakhuli ngokomqondo. That's why ngithi kuwena mangabe usebenzisa ifoni isebenzise ngendlela efanele, yabo, avoid izinto ezikanjalo. Njengoba ngisho ukuthi khona intombazane enye uthola ukuthi uyayishela efonini iyaqoma, but mangabe senihlangana kube sengathi nje omunye umuntu uthola ukuthi efonini uzomahlaya uyahlekisa unjani, but mangabe usuhlangana nengane uphansi unamahloni awukwazi ngisho ukukhuluma into ekanjalo, yabo. So mina ngifuna uavoid zonke lezo zinto. Ungaspendi isikhathi esiningi efonini lo muntu ujetha naye kuyaba awuhlele usuhlela ukuze ubone ukuthi udila nani naye abone ukuthi udila nani, yabo. Ngingadayiselani ngulubise esakini, yabo. So ugwema nje izinto ezikanjalo. Undaba ezitha siyabonga uthi yashe mpema ayashayasha mfowethu. Umduduzi mango uthi keep it up mqeqeshi, thank you bafo. Malivu uthi ke iziyalo zakho zingisebenzele ngempela nasesikoleni sengiqala ukuba inkinga manje, thank. Well mfowethu kuhle mangabe kunjalo. Ukhumbule phela ungabhaleli ukujabulisa mina, but mina ngithatha into oyishoyo ngoba well ke kufanele ngilalele wena ukuthi uthini, yabo. But ungabhali into ngoba ujabulisa mina. Uma into ingakusebenzeli ayikusebenzeli, uma ikusebenzela iyakusebenzela. Njengoba ngisho ukuthi ulwazi ke kufanele uliqoqe mangabe umuntu, and then bese uyalihlunga ke manje uthathe luphi olukusebenzela, olungakusebenzeli alukusebenzeli, yabo. Ayikho into, ngeke into uyiforce. Mangabe ubona ukuthi ayikusebenzeli shiya phansi, ayikusebenzeli. Uma ikusebenzela well kuhleke lokho. Uthi ke mfethu eminye imibuzo yenu kuba nzima impela ukuthi abantu bethole intombi. Ngabe sabuzi uyela ekhaya manje ayawupheleleke lo yambuzo. So iloko nje bafowethu, singazi simosha isikhathi. Bekuyilokho nje, eminye imibuzo sisazoqhubeka siloko siyiphendula kancane kancane iziphele, yabo. So angibonge.